Ngibingelele-ke nginamukele kwi-Real TV1 Stories. Namhlanje ngihlela nosisi ogqoke uphinki omuhle ngendlela esimangaliso, kodwa ngazi noma ngivumelekile ukuncoma umfazi womuntu. Kodwa for the sake of the video le useyongixolela-ke. Sisi wami uyaphila? Ngiyaphila futhi njani? Ngiyaphila. Walibhala kodaba lakho sa-arrange safika noma kube nzinyana, but-ke egcina usuku sikhona namhlanje la. Angijaji, angijaji. Okay. Angijaji, angingakujajani ngele khaya. Bayazi abantu angijajani, nabo futhi abajajani yabo. But uma kwenzekile ngafunda ama-comment ngoba hayi ama-comment-ke ziyakhala ama-comment. But-ke siye straight to the point ngenxa yesikhathi singazimoshela abantu idatha. Wena unomkhwenyana oshayela ama-truck. Kodwa manje futhi uyithola usuke eposition sekukhona umuntu okujabulisayo kwamakhelwane. Okay, usichazele nge-relationship yakho nomkhwenyana wakho ukuthi mhlawumbe ufika ngake ekhaya hamba kasinganani. Umuntu mhlambe ngimbona every after 3 months. Okay. Because ubuya ahambe aye nako Mozambique kanje angabikho la eSouth Africa. So kuthatha isikhathi. Ingakho-ke ngize ngagcina ngithola umuntu eceleni. Okay, mhlawumbe wena umuntu osifazane waye ungakwazi umlinda kwaphela kudala abantu bazothi omkhulu nobaba babehamba bayegole iminyaka yonke uma abasale ngiba kuba right. Kwakudala lapho izinto ishintshile kusafani namanje. Okay. Akuvumi ngizamile kwangavuma. Ingakho ngibonile ukuthi ngiyamdinga umuntu ozoba seduze. Ungathenganga ama-toys, khona ama-toys adayisayo laphana izinto ezenziwayo. Ngizobesho la comment section bathi angikona ama-toys. Angikholelwe ema-toysini, akaze ngize ngilizame nje, angisiboni isidingo se-toys. Ngidinga umuntu straight engizokwazi nanokuthi ngikhulume naye besides izinto esizobe sizenze eceleni. Ngidinga nokuthi ngikhulume naye ngoba lonke ibuye ngingamtholi efonini isikhathi nje side azothi usemgaqeni. Okay, so wena kwenza kanjani-ke, nihlangana kanjani-ke nomakhelwane? Umakhelwane ube nokungisiza nje vele njengoba kungekho nomuntu wesilisa la endlini. Uma kukhona into engiyidingayo edinga umuntu wesilisa ube nokungisiza-ke ezofika la angisize. Then waqala-ke waba nalezo inkulumo sakudlala. Okay. Ngoba ungathi ukudlala izinkulumo zethu nami ngiresponde ngokudlala. Kodwa-ke into yethu yagcina yenzeka ngempela. And sengigcine sengimthanda ngempela. Umthanda ngoba ufani noma umthanda ngoba uyakusiza around noma mhlambe khona sokungcono akwenza kahle kunomkhonyana wakho? Ingoba uyena umuntu oseduze nami, uyena umuntu engibonda naye kunalo munye. Lo munye nje angazi ukuthi sengizothi uyini ngoba tayenzayo nje ukuthi ufake imali kuphela. Ilokho-ke asisiza ngakho. Masefikile kwenzeka kanjani lo wamakhelwane yazi ukuthi sekufika indoda yakho ngempela manje? Uyazi phela ngithi ukuthi nginomuntu. Okay. Akanankinga nalokho. Kodwa-ke njengoba sekuze kwafika la bese simisele ngokuthi sikuveze. Ngoba sengikhathele nayi blackmail engithola ku-squeezer wami. Kanti kahle indaba ayifihliwe khona abantu abaziyo. U-squeezer wami wasibamba. Okay. Then nenkinga zeyimali uhlupha mina. Asho ukuthi makuba angimnikezi le mali ayifunayo uzolikhipha iqiniso. Ngilibele ngizama-ke nami ukuthi ngivale ngimnikeze mayifuna ukuthi ngivale. Sengikhathele mina. Susi manje kahle kahle zilimeze etsheni. Yebo sengikhathele alivele iqiniso kanti vele nami sengiprepared for a divorce ngoba ufuna futhi vele-ke mina uthanda lisekho. Umuntu engimthandayo manje uye lo kamakhelwane. So ubhuti lo oshayela ama-truck if engabuya kutholakala ukuthi cha njengamanje-ke usezosebenzela la ngithi eKZN ngingafuna ukusho specific indawo. Usezosebenzela eKZN usezoba khona full time ekhaya usezofana nothisha uzoba isikhathi sokuphuma isikhathi sokungena. Sekulate ngoba ibond sikhandeke phakathi kwami nalo muntu lo singimisele ngokuthi ngiluze lo ngoba lo angeke ngikwazi ukumluza. Kanti lona yini ehluka ngayo special kangaka?
Ngathini ukuthi unesikhathi. Okay. Unesikhathi sami ngaso sonke isikhathi mangimdinga ngiyamthola. Iyona into eyenza ukuthi ngimthande. Wenzani empilweni? Udriver ama-taxi. Sho vele ukhona around. Yes, umuntu okhona Umuntu local. Ngaso sonke isikhathi mangimdinga ngiyamthola. Okay. Mina ke ngumuntu othanda kakhulu ama calculator. Izinto ngizibuka nge-calculator la. Yabo. So lo ama truck abantu abasenza ama truck bahola imali enhle. Abasebenza emateksini ngeke ngithi yinhle imali abayiholayo. Ayikho. So njengamanje wena uchoose imali engekho over imali ekhona. Lento ayisekho ngemali manje. Isingenjabulo yami. Anginendaba nemali as long as mina ngizohlezi ngijabule ngoba lo muntu engijabulisa. Ukuthi leke ngamatekisi yafuqa ngamanga. Kuthiwa lapha erank ifika idla inhloko idla uphuthu ebese iphuza izimbi ze-serious. Omnabise obanibani Okay. ngiyizwe nje bazokhomenta abantu baserank la uthi ngiphuzana lapha lesa baphuza isobho lapha azathi umuntu ungaliphuza isobho nganawo umuntu yabo Ake ngazi ke lapho angazi isobho lenhloko kanje lenhloko yabo befaka opelepele ningi abakushowa amateros abakushowa but khona nomama othulitha abaphuza bayachatha abantu baserank. Okay, so usho ukuthi izinto azenza kimi ingoba uboostwe i-performance wise eranking i-performance yanakekelwa abantu theory wise thiwa abadriver mathi udriver vele nje udriver ngiyakhathaza uhleli phansi so iqolo lakhathala yabo so dinga ukuthi uzonza umuntu okhathalayo nje like for example ubaba mehamba a drive mebuye ekhaya uzophumula ngithi bese wena fanele aphinde futhi nawe kunakekele yabo andilo uthi qaqayo la aroundini aphinde futhi erank into zakhona erank ezizwana akubona ukuthi lo wenza isexe right than lo munye asikubekele isikhathi because isikhathi sabo ngesifana ngabe sihlaba sebaqama amanga if ngathi lo driver ma-taxi fanele abe isikhathi esifanayo nalo hambayo usengekho vele lo ngisho ngahamba kusentambama uzobuza bakhona. Phela vele ibalekile le performance esembedeni. Ibalekile ingakho ngichoose yena ngoba yonke into ngibona irice ngaye ngiyaneliseka ngazo zonke indlela. Imali yakuphi imali? Uyazama ukuthi ke nami vele ngiyasebenza anginendaba kakhulu nemali yakhe. Okay, bese ngicabanga ukuthi imali esokisi isithathwa kakhulu ukuze ithola inikezwe wena. Uyazama mayebuya edrobheni nje makuba ngidinga something uyakwazi ukuthi angiphathele lokho. Cha, not phela KFC ibalekile. Mangidinga something nje uyakwazi ukuthi angiphathele. Okay. Ngesathi ngathi isinqumo sakho usithathile and usubazisile bonke. Futhi wena usuka kulo muzi lo uye ngala kamakhelwane. Hayi cha. Hayi ukuthi ngizoya kamakhelwane. Ngizothenga owami umuzi. Bese uhamba naye uGayi. Mawukuba uyimisele ngokuthi azohlala nami ngizohamba naye. So wena usafuna njole nothi ususerious ngawe usufuna akwenze makude naye. Cha besikungakafiki kuleso sinqumo sokuthi kungathiwa kuyashadwana and I feel like it's too soon ukuthi kungathiwa sesikhuluma ezomshado. Okay, wena awufeel ngathi it's too soon ukuthi uye kumshado because of umjolo. Ingoba ngiyawubona lo mshado lo uyinto engekho vele. Okay, ufuna ukuzofocus more emjolweni wakho entweni ezojabulisa mina. Kumele ngenze into ezojabulisa mina. Ngoba la angijabulile ngihlezi nje ngigada umuzi angijabulile. Okay. Awenze lesinqumo sakho ngoba usukunqena ukukhokha kusqueeze. Vele nalokho kuyangicasula ukuthi ngilibele nginikeza yena imali naye wenza ongathi unendaba nobhuti wakhe ngoba kuba unendaba nobhuti wakhe ubengeke libele ngifuna imali wayezomtshena kwasekuqaleni iqiniso naye ngifuna ukuthi avele ukuthi umuntu onjani kanti vele ke mina ngisenandaba angazi ke yena ukuthi uzofila kanjani ngoba angicabanga ukuthi ubazi ukuthi sengimisele ngokuliveza leli qiniso. Angafisa ukumbona usisi ngibona lo somabhizinisi lo waphela kahle ibhizinisi lakhe leli manje. Ayi impela yena mayexakekile bese xakekela kimi. Sesinganani isikhathi enza into le? Uphelile unyaka. Futhi nawe ukuphelile unyaka uthola kamakhelwane.
Ayisesisiteke vele isikhathi usibambe late naye. Sesiside isikhathi. Usibambe late. Hawu love usemathandweni nje. Ayi ngabe nginamanga mangathi ngimthandi. Ngiyamthanda. Okay, nishadile ngiyo-assume ukuthi umshado wenu unokuhlanganisa indaba zamafa. I'm just assuming. Ngifuna ukuthola sekunjalo. Ngifuna ukwazi wena, sikwazi ukuthi wena ofebile. According to abantu mina ngisho into leyo mina. Ngeke ngisho indaba yofeba nani. But abantu bazothi wena ofebile. Ngabe uyimisele yini ukuthi amafa ahlukaniswe njengoba nani wahlanganisa ngokwesignature noma cha uzomshare nakho wonke into zakhe awufunele lutho from yena? Njengoba ngishilo nje vele ukuthi ngizozithengela owami umuzi, ngiseyinhlelweni zokuthenga owami umuzi, ngizowushiya lo wakhe. Anginendaba nje nezinto zakhe. Okay. Anginendaba nazo, ngizoyiqalela phansi okwami. Okay, ngiyayithanda lo part ngoba uma ukuthi ufuna ukuthatha yonke into enihlukanisa njengoba amafa ngizodlala ngaye. Anginendaba nezinto zakhe Nkosi yami. Anginendaba. Okay. By the way, abantu abafuna ukwenza ama divorce bangithinta. I-divorce ngiyashaya fast. Nawe nje ngiyakushaya i-divorce. Ngithi ngisiza ngala simazisa bese phela sisethele i-divorce. Phinde ube yiloya ngala. Yabo. Okay. So into kanjalo ukhona abantu bengithinta la ufuna ukwazi ukuthi amafa azohamba kanjani, ufuna ukudivorce. Yeah, it's a story for another day. Okufana nalabo abalotsholiwe abayitshela ukuthi ababona amakhoti. Ngokomthetho asolotsholwa amakhoti. Kodwa ke a story for another day. So sisami wena ufuna sazise umkhwenyana wakho uyabuya nje soon. Buzobuya soon. Ngifuna aziswe ukuthi kunendaba ekanje. And mina sengizimisele ngokuthi ngiphume. Mangase sisamtshela athi yena uyaxolela. Uya understand uyazi naye bengekho uyaxolela futhi senibuyisana. Inkinga inhliziyo yami ayisekho kuye Nkosi yami. Ngizobe ngidlala ngaye. Ngizobe sengiya pretenda nje sengenzela hayi inhliziyo yami ayisekho kuye. Umfowethu ujabule excited uzobona unkosikazi uzothola naye injabulo kade ehleli nama-truck. I'm assuming akenzi ukuthi ngoba phela abantu basema-trucking bekuthiwa mhlawumbe bayathenga ngeke kuthiwa akatholi lo 3 months awuhambayo ngathiwa akatholi. Uyathola. Uyathola. Futhi nawe uyathola isquare apha idraw kahlahla. Kuwukuthi ke phela mina akaze ngize ngimbambe. Kodwa nje hayi uyathola uyabonakala phela. Ukuthi akashoti. Uyamboza lo muntu right. Fana nokuthi ngisho nje ngingakaqala ukujola umuntu mina ngizokhala ngedwa ngikumbula ukuthi hawo dala ngayigcina uzothi hayi uzoba right. Ngiyabona ukuthi imingedwe engikhathazekile yena nje kuye akusindiki. Okay. Ake sikhulumele namajita la. Anokushiya abantu babo ikhathi ezide. Ungathini out as umuntu osifazana wena? Ngendaba zasekamareni ukuthi nifuna kangakanani? Ayi ngathini at least mawukuba mhlambe omunye uhlala le nomunye uhlala le zamani ukuthi nibonane kawu2 ngenyanga. Okay. Mhlambe neqisi weekend kube ile ya ngoba leyo ukuthi uzothi nje mama nginothisa ukuthi abantu besilisa abacabanga ukuthi nathi siyafuna ukuthi sihleze sinomuntu ngaso sonke isikhathi babona ngathi ibona kuphela nje okumele bejole lapha nalapha ya kanti cha nani niyafuna nathi siyadinga ukuthi umuntu ezohleze close. Futhi uhlala eGoli ubhuti usebenza emayini fanele njalo ngenyanga if izogibela ama-tax akhipha u450 akhipha u450 yaleyo 900 lo aphinde futhi agibeleke from idrobheni aye ekhaya esithi 1000 aphinde ekhaya afika na something aphinde ekhaya athumele nemali yokudla kuleyo nyanga leyo noma ngabe ethe ukuthi xaxa agibela ibhasi noma ibhanoyi futhi kahle if uzoza kabili uzophela u4000 rand. Kuwukuthi ke phela kuyenzeka mhlawumbe ukuthi omunye akasebenzi kodwa kungcono kakhulu mawukuba niyasebenza nobabili. Let's say omunye uhola amantende omunye uhola nge15. Ohola amantende akeze, ohola nge15 kanjalo nisizane kanjalo ngoba leyo kungabonani ngempela ayikho right. Iyona legcina ingane wrong. Yes.
Wena ufuna ngiyabonga ingane? ngoba mina nomyeni wami sinayo ingane. Umyeni wakho. Yebo. Unesho. Nginesiqiniseko. Why uthi unesho? Ngoba ngesikhathi ngiba naye nengane naye bekuwuye yedwa. Okay. Eyakhe Nkosi yami. Okay. Waphela nalokho naye uyothi simbikela udaba akuquestion ukuthi kungenzeka ukuthi mhlambe lengane akuyona yami. Hayi eyakhe ingane nje into yaba khona engakaqali ngisho ukudrive ama truck. So uzohlukana naye nengane efana kudivorce manje ngoba wena usuthi uthanda indoda. Ingane esho imali yazi ukuthi cha uma uyahlukana nobaba esekhona omunye ubaba manje. Angakayimiseli-ke ukutshela ingane ukuthi sihlukaniswa yini. But izokwazi ngoba sikhona ubaba umusha manje. Okanye already mhlawumbe yamazi. Cha ayazi ingane. Oyibona umuntu wamakhelwane uzosiza ekhaya. Mayikhona ngoba ingane ifunde boarding school. Okay. Ayiboni ibona nje ngaleso sikhathi leyo. Ingakho ngihleze nginesikhathi sokuthi eze la kumina ngoba ngisuke ngingedwa. Kodwa angakayimiseli ukuthi ngikhiphe iqiniso enganeni yami. Ngoba kubona ngathi izohlukumeza kakhulu. Kodwa ke isikhathi masiqhubeka vele uzogcinazile nobaba wakhe angeke ngazi ukuthi yena ubhlungu azobubuza akazi ukuvele yini ayitshela ingane ukuthi hayi uma wakho mhlawumbe uyisifebe wenzeni angazi. Kahle wena usuthi zadile nje ngoba ngiyane ring awuyigqokile. Angeke phela vele ngilibele ngipintshwe iring engasenamsebenzi. Angeke akwazi angisekho lapho vele mina. Ukuthi umyeni wamakazi angisekho kodwa mina lapho. Awuyibuki ngelinye ihlo ukuthi mhlambe izogcina idala ingxabano kumajida o2. Kodwa xa usuku out omunye awufethu ngiyakushiya roundini ngabe ngibhekele ekhaya ukuthi igebenga ingeni kanje nosunywe nomfazi wami. Obvious kuzoba njalo Nkosi yami angifuni ukuqamba amanga and umyeni wami unolaka ngiyamazi. Uma seyidubuka indoda yakho? Hey angazi ke lapho kodwa naye komela icabange leyo nto leyo ngoba izombeka enkingeni. Naye usho nesekuxene nesoka lakho ukuthi cha yena akasiyena umuntu onodlame lo akasiyena umuntu onodlame. Wrong vele usephutheni akakwazi futhi ukuthi ngathi uzothi uzolwisa umuntu ekubeni kuuye othatha umuntu wakhe. So lo wama ukuba yena uyimisele ngokuthi alo enze nani uzogcina ejele phele kanjalo ngempilo yakhe. Hleze esho umenzi isto athi yabona into esifazane fanele ungayithathi ngenhliziyo. Ehlisa umoya ucabange kahle ngoba uzoboshwa. Uzoboshwa impilo yakhe iyaphela kanjalo. Okanye athi uyazama kufela. Kanti nje yena akamukela usazomthola umuntu. Ovele mhlawumbe unaye ngeke ngazi. Okay. Abantu bayayithanda ukuyazi le ukuthi ke esakhona nisa happy ngabe ubani mase ubabeka babili operforma kangcono. Hayi question abantu abathanda ngawo. Obvious phela. Obvious lo sengimchuzile. Operforma kangcono. Yebo. Lo sengimchuzile. Hayi ngezwe. But ke thina ke sisami asijane ekhaya bayazi abantu asijajane. Lokho kufunayo sizokwenza. U10 next week uyabuya. Yebo. Ufisa simlinde athi ukuhlala lomusuku olodwa noma size ngosuku lokuqala efike ngalo. Akusadingi nokuthi azahlala usuku olodwa ngizobe hlezi ngenzani naye. As soon as efika nje kumele indaba uqale nini ungasafuni uke wafika ungasamfuni kodwa niyaqhubeka extra. Ngazama ukupretend ngazama ngisho nje ngilele naye bese ngizwa ukuthi yabo lento engiyenza naye ayikho angiyifuni futhi ucabanga lo munye kwamakhelwane. Yebo. Nawe uyazi ukuthi njengamanje ngenzeka ukuthi umuntu wami yabo la kwamakhelwane. Umuphi? Lo boyfriend ufe sefikile phela ubaba ekhaya. Usuke naho ukuthi ngenzeka. Yeah. Obvious kodwa ke phela ubeyazi into ayifake kuyo. Ubeyazi. Ufungathola ukuthi lo othi wala lo ngenxa yakhe yena akekho lapho. Sesikhulumile naye. Okay. Sesikhulumile naye bengeke ngivele ngisuke ngithathe isinqumo ngedwa ngithi ngizoveza indaba engaka yena ngingamazisile sesikhulumile yonke lento le. Okay. No siswami ngicabanga ukuthi uchaze konke. Ma-out ngiyafisa ukwazi ku-comment section ukuthi ngifisa kanjani lo daba lolu. Nani bosisi ngiyafisa ukwazi ku-comment section. Aniyiboni ukuthi la kuzosuka impi. La kuzohujwana ngebhamu la.
na manje chithe umuzi because of ubhuti ukuhamba njalo angabuyi kanti futhi nomakhelwane owafika la izolungisa iglobe wafika walungisa ezinye izinto uthando ayinto esingayisho umuntu masomthanda uyamthanda kuthiwa uthanda aliboni aliboni Nkosi yami ngoba ngiyazi baningi bazongijaja ukuthi hawu uyeka lo nemali uzothatha lo nganamba uthanda liboni yabo umuntu masomthandile umthanda ngishathiwa kanalutho mase nje umthandile ubina ndaba ukuthi unana kanani usethi ukhuluma nge-true love not le love yenu le based kwimali true love no siyabonga kakhulu next week asabe ngasekuyena unasi spam akanaso asemana angifuna ukufika ukuchuma ibhamu manje ke uyabona into leyo kusho sekungaba ngazo sesithathe phi kodwa ngokumazi kwami mina akanaso spam okay no siyabonga kakhulu ngicela abantu ba subscribe kule channel le siyabheka u100,000 njengamanje siyacela nisubscribe siyacela ni join o-EasyBet ni create ama account en EasyBet nifake promo code LOVE50 nitholele i-free voucher ya R50 no 150% deposits nibheje ngoba nokhonyana kasisi bembhejela ande futhi no driver wetekisi uyambhejela uyabona into leyo till next time stay blessed.